Imangaze abaningi ekaMthandeni Igcokama elisha Mfoka Manqele eveza ngokusobala ukuthi-ke kulo nyaka angeke yenze ingoma enezibongo phecelezi-ke ubunsizwa obudume kakhulu-ke la koMaskandi. Bafowethu ngicela ukunibingelela kwisiqiniseko SA Media-ke bafowethu-ke ngithi ngicela ukwamukela bonke abantu abaqala ukusijoyina-ke kuleli khasi ngakhohlwa ukuqindisela ibhathini ka-subscribe-ke liphinde-ke nilike lama video. Imangaze abaningi indaba yegcokama elisha eMthandeni uMfoka Manqele-ke eveza istatement sokuthi-ke izibongo kuleyo nyaka ke akeze kuba nazo ke engomeni ke yakhe ke lapha ke ngokujwayelekile ke okuyinto ke ebisiyaziwa kakhulu ke indimeni kaMaskandi ke njengoba ke eveze ngokusobala ke ukuthi ke yena njengenkosi ke ikhona imbongi yakhe izokusho konke okufanele kusho. Wathi ufuna ukugxila kakhulu ke engomeni ke ukuze ke abantu aqinisekise ke ukuthi ubanika into ke abazoyithokozela nento ke abazoyijabulela. Lento ke yenza abantu abaningi ke abakholelwa kakhulu ebunkonzini ke nasebunsizweni ke nasekushingeni ke bakhale kakhulu kuMthandeni ke Igcokama elisha Mfoka Manqele ke bathi ke Mthandeni ke ukwenzelani nalokho. Uphendule ngokuthi ke ikhona yini nayo inkosi eyathi ke misukuma izibongo ngoba inkosi ke ibongwa imbongi yayo esho yena ke umphako ke lapha ke insizwa ke yasemtubaduba ke kaNkomo kayixosha. Uveze ngokusobala ke ukuthi ke nakulomsebenzi ke azowenza ke umphako ke lapha ke uzobe khona ke ahlaba adume ngazo okubonakala ukuthi ke adume ngazo umphako ke zizoba noju kakhulu ke kule game njengoba ke sibona ngokusobala ukuthi uMthandeni ke uthe konke ufuna ukukushiyelela ke kuyona imbongi nala ngasafika ngakhona imbongi izogijima izifike. Bafowethu ilezi siphathele zona la kwesiqiniseko SA Media ke ungakhomenta ke ngalolu daba ke usho ukuthi ubona kanjani ke ngesinqumo ke sikaMthandeni siphinde ke sidibane ke kwezinye.